Zaze zaba yintathu esilalela zindondo madoda. Siyabonga qhawe lami King Hawu apho King siyabonga. Awubakithi. Wesheni sami wena uyangichaza, iyachazwa la magama omtshela wona. Wesheni sami wena uyangichaza, iyachazwa la magama omtshela wona. Wesheni sami wena uyangichaza, mina sengichazwa la magama omtshela wona. Wesheni sami wena uyangichaza, mina sengichazwa la magama omtshela wona. Ngisuka lena eshuzini mina, kathi ngihlala lena eshuzini mina. Ngiyegeza ngigqoke kahle, hhayi ngoba ngifuna ukuchaza wena. Nginjeyana uqobo lami, ngiyegumbi lensizwa mina. Siyangigqokele mina ngizwakala, yena sengichazela amagama omtshela wona. Siyangigqokele mina ngizwakala, yena sengichazela amagama omtshela wona. Wesheni sami wena uyangichaza, yazi ngichazwa la magama omtshela wona. Yasengichaza la magama omtshela wona. Zisho kanjalo zami uma nabebebiza bathi ushobane nogazakazi kude zikude kamkhatsha kamngani wami. Hhayi ngizalwa ugonondo omkhulu ongabonga amehlo nesebeka njengonyama ingonyama ebhuda nothungithungu lezingwenya. Ngizalwa insizwa nkosi yami buya nokubuya. Intombi engizalayo uMambatha. Lele jozini esigodini sasemaphaba bafana bakithi ngeke ngisalunga bafana bakithi. Yimi umancinza kancane iyeke esobola untomzana njaphuza kuze khala amasokazo damele nje basilogotsha badluleka baseswazini kamhlaba iyalingana. Hayi khona ngeke anginiyeke kanjena ngisakhuluma namanje. Hehe. Hola! Siyangigqumile mina ngizwakala, mina sengichazela amagama omtshela wona. Siyangigqumile mina ngizwakala, mina sengichazela amagama omtshela wona. Siyangigqumile mina ngizwakala, mina sengichazela amagama omtshela wona. Hayi suka bafana bakithi kuphi khona ejozini? Hayi ngeke. Ejozini madoda kwamhlaba uyalingana. Hawu. Kwahlahla sehamba kodwa singenayo inyawo.